So ke uNkulunkulu ukhuluma no-Enigma lo ongaphakathi. U-Enigma uye akhulumayo indaba zasezulwini and uye azizwayo. So kunamakhanda ayi-2 ahlala phambi kwami, amakhanda, head. Abobaba bayi-2, uyabona ukuthi lo ubaba, lo ubaba, but it's only a head. Yeah, akunamzimba. Yes. And so angibazi labo baba ukuthi aboba. So bayasondela, mabasondela awuboni ukuthi aboba. Namakhanda lokho ayasondela, bro. Yangithi spiritual. Uyaboniswa wena like a TV. So amakhanda la makasondela, these two heads, awuyazi ukuthi abobani. Immediately kuza ikepisi, ithi tsk, ikepisi ibhalwe ZCC, then ine star. Yebani. Kuze enye futhi ikepisi ingene kule khanda elinye, kuvele kubhalwe ZCC. Kule another cap kubhalwa ZCC, then kuvela a dove. So uyabona ukuthi, oh, ijuba lase ZCC, i-star sase ZCC. Then kuvela umzimba ke, kuvela imizimba, imizimba le A2 igqoke isuit ezi-green zase ZCC. Angithi bekuwa amakhanda. UNkulunkulu uyenza anything afuna ukuyenza ukubonisa wena ukuthi go and tell them. So kalapho sekuvela umzimba, umzimba lo uvela just like umuntu maka-draw, a-draw. Yeah, ngathi yavela, yeah. So kuvela the shoulder slow kahle, isuit e-green nalo isuit e-green. Kusuka lapho omunye uya le, omunye uya le, bayahlukana. Ngathi baphambana, bro. Angithi bebame bayi-two. So omunye uthatha indlela yakhe, omunye uthatha indlela yakhe, omunye Bayahlukana. uya le, omunye uya le. So uJesu athi, "These men are my enemies. These men are my enemies. They sacrificed a lot. They sacrificed a lot. Babulala abantu abaningi. These men are my enemies." Makaqeda athi, "Khuluma, ungastophi, ungabasabi laba." That's why ngiyakhuluma and abantu bayangizwa, but abaphumi e-ZCC. But I like because only few bayaphuma, bangifonela abaphumayo, whether it's a 4 or 17 or 7, those few are chosen. That's why they will come out, ngoba banendlebe yomoya ezwayo ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Then ke uJesu athi, ivoice yakhe ithi, "These men are my enemies. They sacrificed a lot. They sacrificed a lot." A lot. So ke uyasho ke athi, "Ngizobashaya the very same way ngishaye ubaba wabo ngakhona." Angithi laba banobaba aqale ibandla leli. So uthi uzobashaya the very same way ashaye ubaba wabo. So angiyazi ukuthi ushaye ubaba wabo kanjani, wayebo. So uthi ke uzobashaya nabo, kusho ukuthi Ngale ndlela ashaye ngayo ubaba wabo, uzobashaya nabo kanjani. Yeah, so ukuthi uzobashaya lapha emhlabeni, uyobashaya ngale la abamukisa khona ngasemgodini, but uthi uzobashaya the very same way ashaye ubaba wabo. Siyazwana ke. Then ke kunomunye umama ongifonele last week, wathi kimi, "Brother, last time ukhulume ngesonto lika ZCC." Athi, "Hey brother, one day bengithandaza." Uthi yena bekathandaza. Uthi as she was praying, knelt down praying, athi ivoice yeza kuye, yathi kuye, "Nina lapha emhlabeni niyalala, anithandazi. Nithanda ukulala nina bazalwane, anithandazi. Le kalahanyana abantwana bami bayaphela, bayabulawa, and nina bazalwane anithandazi. Abantwana bami bayabulawa le kalahanyana, kugcwele igazi, and nina bazalwane anithandazi." Uthi uthola imessage lo mama. So ungifonele angitshela kanjalo. So ke ubufakazi balo mama, angikhiphi igama lakhe, akasonti lapho. Ungitshele njengefone, kanti mina sengithole imessage, sengibona amakhanda, ngabona imizimba, omunye aya le, omunye aya le, omunye makaya le, omunye aya le. This shows that omunye unebandla lakhe, nalo unebandla lakhe, but basebenzisa ZCC, but the other one is dove, the other one is star. So my question kubantu bonke abalalela ukuthi na uma uNkulunkulu athi labo baba bayi-two are his enemies, what about abantu abasonta lapho? Ngoba uJesu uthi, "These two men are my enemies. They sacrificed a lot. They are the enemies of the Lord Jesus." So ibandla elisonta lapho lisenkingeni, ngoba the leaders are the enemies of the Lord Jesus. So if the leader are the enemy kuNkulunkulu, kusho ukuthi baya esihogweni mabasuka la, these two leaders. Now the question is, what about ibandla leli? I don't know whether they are 2 million or 3 million. Abantu basontela, I don't know. So ke uNkulunkulu uyokwata because ufela abantu abaningi and kunabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga and banebandla, banamabandla amakhulu ngamanga wabo ukudisipa. So uNkulunkulu uthi, "These are my enemies." So ngibuza ibandla lapho, abantu abasonta lapho, ukuthi uma uJesu athi, "These two men are my enemies," ngibuza abantu manje abasonta lapho ukuthi nicabanga ukuthi nina manisuke emhlabeni niyakuphi? Ish. Ezulwini or esihogweni? Ngoba la nisonta khona uJesu athi your leaders are his enemies. So the choice is yours. According to me, uthi ngidlulise i-message without fear. That's why I say nobody's fault but but yours. Yours, because uzwile. Right, then ke kunomunye ubrother ushone 2022, but manje indaba yakhe ilethwa kimi khona manje. Ubrother lo bengihlala naye, angeke ngimention igama lakhe ngoba akasaphini. Bengihlala naye, ngihlala ngapha, yena ohlala ngasemva ngapha ejardini ye-1. So ke bengihlezi ngiyi-1 naye, ahlezi ayi-1 ngaseroomini yakhe yabo. Then ivoice yathi mbize. Ngambiza, ngithi, "Hey, woza." Uyangihlonipha, ngimshiye nge-6 years. Oh, okay. Kodwa sibade siyithusane ngani. Waphuma kwi-roomini yakhe, weza ngapha emini. Ngathi kuye, "Hey baba, uJesu athi usindiswe, sindiswa, be born again, phuma lapho eZCC, usonto eZCC lo brother." So ke ubrother athi, "Hayi brother." Ukhuluma naye, ungibiza ngegama, athi, "No, mina ngi-right lapho, ngi-right." Ngithi, "Ya, but uJesu njengoba ngikubiza athi ngikutshele ukuthi usindiswe." Yena makaphendula athi, "No, ngi-right la ngisonta khona." That was during the week. That was during the week. Mangimtshela ukuthi uJesu uthi asindiswe, yena athi ya, u-right eZCC. Ushone nini? 2022. So indaba le ilethwa manje uma ngiboniswa indaba zase-ZCC ngalawo makhanda ayi-2. So naye indaba yakhe iyalethwa. So ngiyakhumbula ngamtshela ngathi uJesu athi usindiswe, yena athi no, u-right eZCC. That was during the week. Sunday ekuseni mina bengigada somewhere, bengigada ngiyi-security. So mangifika ekuseni, yena uyaphuma uya ku-P job yakhe. Mase ngingenile, uya uyezwa ukuthi oh, ubrother khona ngapha. So yena makaphuma ngale yakhiya, ungibiza ngegama, athi, "Hey." Then ubiza igama lami, athi, "Sharp, ngizokubona mangibuya, sengiyaphuma." Nami ngithi, "Okay." Then uyahamba. Then wahamba. Ekuseni mangifika, yena waphuma. Sonta kuphi? SSC. ZCC. Athi uza ngibona nini late makabuye. Ngimtshele nini ukuthi kuthi wasindiswe? Ngimtshele during the week ukuthi during the week. Ukuthi wasindiswe, yena athi u-right eZCC, no problem, izinto zihamba kahle. Kusho ukuthi akafuni ukusindiswa. Wahamba ekuseni waya ku P job. Mina ebusuku ngiyahamba ngiya la ngigada khona. Mangihamba ngiya la ngigada khona, yena uzobuya ebusuku, angithi aze ekhaya. Mina ngiya la ngigada khona, yena uzochayisa aze ekhaya. Now ngithola i-call ebusuku, bangifone bathi, "Hey, ushonile." Ne akaguli lo muntu. Yebo. Ngimtshele during the week ukuthi kuthiwa usindiswe wena, yena athi, "No, I'm right eZCC." Kanti ngimtshela during the week, Sunday uyahamba. Akaguli lo muntu, akaguli. And ekuseni uthe, "Sharp, uzokubona late." Then wahamba, kanti angeke asangiboni, angeke asabuya. So ngiboniswa manje ukuthi makafika le gate kwavela mina. Mina azange ngimbuze ukuthi ngithini kuba. So mangiboniswa mina, mangilele, ngiboniswa ngimtshela the very same thing, ngimtshele ukuthi kuthiwa usindiswe, yena athi right. So mangiyiboniswa manje le ndaba lokuthi oh, mina ngikhuluma na egate, the angel azikhulumi na, kulethwa mina. Mina ngimtshelile ukuthi asindiswe, kulethwa mina spiritual, ngimtshela the very same story, kuthiwa usindiswe. And kule video le ngimtshela the same story, kuthiwa usindiswe, naye uyaphendula, "Hayi brother, ngi-right la ngikhona eZCC." So i-judgment yakhe iphelele kanjalo. Ingilozi azikhulumanga naye, uJesu akakhulumanga naye, bekasegeyidini kulethwe mina spiritual. Kusho ukuthi ngesikhathi afike makaqeda ukushona. For his judgment there by the gate kulethwe mina, but mina ngiboniswa manje ukuthi kwalethwa mina, mina ngizomkhumbuza ukuthi kuthi usindiswe, yena athi right. So ke that means uyabonisa ukuthi angeke ungene la ngoba unikezwe a chance during the week ukuthi usindiswe, because ezulwini, James, they know ukuthi umuntu uzofa nini. Thina, mina nawe, asiyazi ukuthi sizofa nini. Asazi. So uma ugogo wangase next door athi, "Hey sibani bani, awufuni ukuya esontweni nami today?" Sometimes ufuna ukuthi ucabange ukuthi, "Hey gogo, wazini, ake siye." Because umuntu avela Ungathi kusukela. Yangi right, what what, you must know ukuthi ugogo uya esontweni for 7 years, aluka esontweni, aluka athi, "Ah Chris, but today," uthi, "Chris, awufuni ukuya nami?" Ifuna ukuthi iclick ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uyangibiza. Hey. Ithi ngirespond. So ke i-judgment yakhe ibe kanjalo. So ke ngifuna ukutshela abantu base ZCC ukuthi akunamuntu azongena ezulwini, kodwa lapha emhlabeni bekabeka istar la or abeka ijuba la, that badge, ngoba uSatan is a copycat. uNkulu uJesu uma usindiswa ubeka igama lakhe la. Nganitshela last day, uyabhala God and Jesus, uyibhala la ngegazi lakhe, but ama dealership mababona, babona i-light, abakhona ukubona igama lika Jesu ngoba liyabachisa. So babona kuyi-light and nayo abakhona Liyabachopha. So ke uSathane wayebona that light is like a star, so wayenza i-star, wayinikeza loya walapha eZCC, seZCC, wasithatha le star wasibeka abantu la. So ngoba sibabeka istar la, uJesu akakhona ukubeka istar sakhe la ngoba sebanikiwe sestar lapha ebandleni. Kanti in the Bible it is written that do not even worship the star. Anything that has a star, uNkulunkulu akayifuni emzimbeni yabantwana bakhe, anything which is a star. Is a star, yeah. So laphaya, that's why uJesu athi, "You have sacrificed a lot, wena ZCC." Uma athi you have sacrificed a lot, kunabantu abashonile abaningi lapho. uJesu uthi kugcwele igazi. Nalaba abangasho abangakashoni basaphila, as long bagcwele esontweni bayoworship uJesu, yena sekababona bashonile. That's why athi, "You have sacrificed a lot." That means labantu abalapho bafile spiritual. That's why uJesu akhulume kaningi athi, "Phumani kulamabandla." Amen. Amen.